indoda kuwena ngeke ungizwe kusuke kusho ukuthi wena xhuma amasende enye indoda kuwena shuthi lawa amasende ahlobonga athatha inkomo yengqo ukuthi wathatha waxhume kuwe bese uyahamba uyowakhokhela ingakho ukuthi nasekubiza ngesixhuma amasende ngolimi lwesiZulu manje isuke izolasta kodwa into enjalo uma uzofika ukhokhe nento ongayificanga le nkomo yamama nje obuyikhipha funa ubuze phela uma lengane ungakayithinti buza thina omalume bakhe ngithi awukho wena ozoyikhulumela sibuza nina bakwamnguni ukuthi bomnguni sicela ukubuza ukuthi lengane emifike ekhaya sizoyendlalela yini uma ukhulu mfana uyacabanga imfuyo ibiza kanjani kodwa uyazi ukuthi ubaba uyariska akhiphe wena mfana nezinkomo athembe wena usuku lonke ukuthi ihambe nawe uyabona umcebo lapha ekhaya uyabona nje so the first responsibility onayo njengomfana ukuphatha ingcebo yalapha ekhaya hayi ngokuthi uphathe ikhadi elibhala ukuthi FNB ukuthi uqhube inkomo zala ekhaya ezo15 ezo20 uhlale nazo kusukela ngo7 zekushaya u4 ntambama akazi ubaba afike inkomeni ezonicheck kodwa uyathenjiwe futhi ukuthi uzobuya nazo ntambama ufunda lapho ukuthi ube indlalifa ungabi indlafa ngoba kunomehluko between indlafa nendlalifa ngifika mina mangilala naye mina olwami ucanzo lokukhanda ingane ngoba ngakhumuza yena olwakho ucanzo lokupapruka nje ilelo ukuthi ufuna kugomonqwe kubhekiswane phansi ufuna ukumnyame ngekhanda omnyabhekeli ahengo omunye akhungwe ngozankosi kuthiwa kwenziwe yonke kuze kukhandwe ngishijwebu kuthiwa isijwebu socansi thina isijwebu sazi ukuthi sokukhungela inkomo laphana emabhaxeni inkabe masibophela uze kuthiwa kunesijwebu socansi uma enganeli uwena ahamba ayothenga lakhe ipipi elisemthethweni nje lihlala esikhwameni elinebadge angijabo uma sezwe ukuthi usehalele lento uona ibet okusho ukuthi wena mufika ufune kubambe le standard sebet Awusanibonani babukele emakhaya sengiphinde ngabuya futhi with another episode of Inawu Bhobhile nihleli nolumkile kazinyanga ukuthi anibe uMahlamba ahlala enhleni ngenxa yokuswela ithawula qabani ngenqobo babovu ngoba nibahle kakhulu ningadlula nangabadluli bendlela nani niyazi ngani ukuthi siqala lapha yabo subscribe yabo subscribe ile ngani subscriber yabo subscriber click notification button ushare nje nomsebenzi wethu ukuze siqhubeke silokhu sinilethela nje izinto eziright yabo nje namhlanje ngiphethe indoda edume kakhulu nalapha ko TikTok idume ngakho ukuthi inazi ukukhuluma isintu and nani niyazi ukuthi mina ke isintu into engiyithanda kangakanani yabo ngisithanda kakhulu isintu and ngiyabona ukuthi siyafa njengamanje yabona so siyadinga ukuthi sike sihlale phansi siyikhulume into njengale ngiphethe ukwazi umfoka mathi khamba kahle bafa bhuta mdala hayi sibingelela ekhaya sibingelela nababukela emakhaya futhi no mfethu ngiyabonga kakhulu nje bafa ukuthi ufike siwenze lo msebenzi yabona ngeke ngakuzwa nje ukhuluma lapho ubeka nalapha ngabona ingeke le ndoda leni ngcula buchopho lengathanda ukuthi ngike ngihlale nami nayo yabona sike sikhulume linjani kodwa usuku lakho nje namhlanje cha mfowethu singakhala phela ngoba kwabeka uNkulunkulu akumele ukhala njalo ngoba musu ukhala kakhulu naye uqoqela nganene manje ke akekho ufuna ukuya ngale ngoba kuziphasika nje sizotshela ukuthi kunjani ngale kodwa nawe umfundisa akafuni futhi ukuya ngale zonke sifuna ukuphila kahle kahle kunjalo mfowethu hayi no mfethu ngoba mfethu vele kunjalo mfethu yabo kunjalo nje ngicabanga ukuthi nje before vele size siqale yabo sesikhulume vele nama topic esizokhuluma ngawo namhlanje ngingathanda nje ukuthi nje mhlawumbe sike sitshela umuntu nje ongathi uyaqala nje namhlanje ukuthi akubone ukuthi ukwazi umfoka mathe ubani okwazi wakwamathe umfana nje okhulela emakhaya le empangeni owakhele isigodi sasemacekane ngaphansi kwenkosi yabaThembu ozalwa ke umzukulu kaMchanga uzayichitha ubisi abafana bakibulika nomnjondo ufana uzijuku kwabanye abafana wakhula ke welusa khona wabalibhocongwane uthe esefika eqineni kwakhe
waseza lapha ke eThekwini. Ngokuthanda ke lento yesintu noma ngizothi isiZulu selusa sibukela obhuti abadala besifundisa nobaba futhi nganamathela kusona. Ngithe sengifika ke la esikoleni ngase ngithi ake ngiyokwenza i-postgrad yaso isiZulu. So ngase ngihlanganisa ke isiZulu lesi ke esekuthiwa ke it's an academic nalesi which is a social practice. Ngase ngisihlanganisa ngase ngibuka ukuthi hayi okusho ukuthi umuntu obephila ngakho noma ke kukhona la ubuke khona lesi academic ukuthi khona lapha esishoda khona. Bese kugcwalisa ngalesi sasekhaya ngoba isiZulu sithi kubhlungu ukufunda ungafundisekile. Asikho ke isikole sokufundiseka. Yabona. Ngoba phela vele ukufundiseka akusinto oyifica esikoleni kuphela yabo into ekumele iqale phansi iqale ngisho ekhaya. Nasemzweni wakho ufuna ukuvumela ukufundiseka ngoba umuntu ongafundisekile umuzwa ngisho ephethe abantu ukuthi ufundile umsebenzi uyawazi. Inkinga ukufundiseka. Yonke into uyenza ibe centered kuyena. Bese bana lento ekuthiwa i-micromanagement ufica ehambe landela abantu kufuna benzeni ngasiphi isikhathi. Kanti umuntu ufunakala thina nje uma ukhuluma mfana uyacabanga imfuyo ibiza kanjani? Kodwa uyazi ukuthi ubaba uyariska akhiphe wena mfana nezinkomo athembe wena usuku lonke ukuthi ihambe nawe. Yabona. Umcebo lapha ekhaya. Yabona nje. So the first responsibility onayo njengomfana ukuphatha ingcebo yalapha ekhaya. Hayi ngokuthi uphathe ikhadi elibhala ukuthi FNB. Ukuthi uqhube inkomo zala ekhaya ezo15 ezo20 uhlale nazo kusukela ngo7 zekushaya u4 ntambama. Akazi ubaba afike inkomeni ezonicheck. Kodwa uyachange'iwe futhi ukuthi uzobuya nazo ntambama. Ufunda lapho ukuthi ube indlalifa ungabi indlafa ngoba kunomehluko between indlafa nendlalifa. Asike siuchaze futhi asike siuchaze ngoba phela abaningi vele bayayazi indlalifa njengoba negama lizisho kusekuthiwa vele phela yabo abanye bayiphendukezela ke indlalifa. Abanye bayitshela ukuthi indlalifa umuntu omdala. Indlalifa kuyena umuntu omdala. Indlalifa umuntu ubaba obeneso wasebona ukuthi lo uzokwazi ukulidlala ifa mase ngendele kweliphakade. Bese emnikeza lawo mandla. So kuyakwazi ukuthi kungabe omdala ekhaya kube mhlawumbe wesibili noma wesithathu. Kuyenza. Ubaba okhipha leso sibusiso. Ingakho ubaba mengasikhiphanga leso sibusiso bese besebenzisa ubudala ukuthi ngoba yilo omdala. Angengamele. Kodwa ubaba uyakwazi ukubona ukuthi einganeni zami inkosana yami engazibula ngayo iyigovu. Ayikwazi ukuthi ihlephule lokho kukhona la icucele odade wabo nabafowabo. Bese eqoka lombonayo. Lento uyibona manisasebenza abafana amabebabili lapha ekhaya. Khona wazi ukuthi njalo maybe emsebenzini ubuya no plastic wesinko. Khona ubuya nebhodlela lika beer seluwafu ehamba liphuza ngendlela. Ngithi yabo. Khona waziyo lapha ekhaya ukuthi makuthi kuyasabathwa umuzwe ebuza udade wabo ethi manje nezophekelwa isabatha. Wathi udade wabo uthe umama siphekeni le yankukhu ezulu. Hayi ningapheki. Ahamba olanda iKFC yayigcwalisa ibekela kusasa kudliwe. Kwaziwe like kumnandi kusabatha makhona ubhuti uyabo. So uyindlalifa uyakwazi into anayo kuyindlala anabukelisa umndeni. Indlafa ilomuntu othiwa ugombela kwesana. So ke uma uyindlafa umuntu odla indlu yakini ife ngokudla ifa lakini. Andibo futhi abahlezi phela befuna ukuba semandleni lapho mawuzobheka ngoba isikhathi esiningi yibo futhi abahlezi befuna ukwazi ukuthi ubani ozothatha izinto la ekhaya ngibhaliwe nemafeni. Angithi ukukhula komuntu khona umuntu oba ugonisende. Bese kuba ukhona umuntu ongavumi nje ukuba isidla amajwabu. Okusho ukuthi ke umuntu oyikhuthalela ukusebenza ingakho size sisho sithi isihlala ndawonye sidla amajwabaso ngoba uphila ngokukhangeza wena sibuphe. Awufuni ukuthi ukuzame nabe wena ophayo. So ke isandla esingenzi lutho imvelo iyasinikisa umsebenzi ongcolile.
Ngesikhathi uhleli ungenzi lutho ubuka ukuthi la ekhaya ubaba mengafa umuntu omdala mina. Umuntu ongangiphazamisa mhlawumbe uthola ukuthi uyiwele. Iwele lami. Yabona. Angithi uyabona umuntu useplotha. Abantu bephila. Ukuthi okay, shuthi ukuze impilo yami isheshe ishintshe. Kufunakala iwele lami kulenele. Nobaba kumenele. Bese ngiyavuka ke. Uyindlafa ke wena. Ngoba vele awuzile ngeinhloso ezinhle phela akekho futhi umuntu ongenza leyo nto athi uma isiyenzekile aphinde futhi eze ngeinhloso ezinhle emva kwalokho hlezi kuzoba inhloso ezimbi. Imvelo ithi uma ubaba ukhulisa izingane bese uyibona izingane egcekeni ukuthi lo kanje bese uzama ukuthi lezi ingane ayiphilelana uyibona ikhulu ingane mayidlala uyizwenye ethi mina ngizodlala nobani isho wena umfowabo ithenye mina ngizodlala nobani ethi umfowabo haya ngikufuna wena ayamdlala nobani ubona uziyaqhubushana ulalela njalo uyabuka umuntu omdala wenza ilutho ubayeke kuthi mase kudliwa ubaphakela ukudla umzwethi asambeni sekuthiwa samsiyodla lo uyamazisa umfowabo bese ngelinye ilanga ubaphakela ndawonye bese ufaka inyama eyodwa uyibeke nje asuke lona adla athi ngithathele kuqala inyama bese ubona okay lo munye athi cha phela sihlephulelane ayikho inkinga hlephula nami ngihlephula angafuni lokumhlephulela bese uyathula uyabuka bese bethi makufika ingane zangaphandle zidlala egcekeni mabe ufika umngani wakhe bebathathu bese ufaka inyama embili bawu3 angithi ufaka embili bese uyibuka athatha inyama anikeze umngani wakhe umfowabo angamniki bese umbona umuzi uyofa lo yabo into ezincane nje ukuthestwa ngazi izinto ezincane le angithi ubuka imvelo yena uma ethi hayi bafowethu ngoba inyama ewu3 asiyicuceni khona sodla sonke kanye noma ethi hayi lungile mfowethu ithathe le wena mina ngizohlephulelana nalo ozivakashele but lo muntu uhleze ecabangela kuqala umfowabo njalo ucabangela kuqala umfowabo so ngaleyo ndlela ke usuyakwazi ukuthi nanga umuntu omazisayo umfowabo bese mase bebadala lo yigovu bese usheshe umlekelele umkhipha inxiwa kuthi agana angithi umgcina la lezi ingane ngodade wabo ngisho ungahamba emhlabeni uyoyixosha noma iphilise kabuhlungu umkhiphe yena kuqala kahle futhi agxatshene ngoba abazali ke manje ungazi ukuthi abazali besimanje manje ke abasawenza ama test kanjalo yabo mawubheka abazali bamanje izingane lezi vele kuyizonizo lezo uthola umuntu useyisondeze eduze kakhulu ngoba phela ziyakwazi bonazo ukumanipulate umuntu futhi ukuthi umuntu ayeveze ngobunye ubuso ebewomunye ngoba phela lo muntu okuyena omsulwa kukancane ukuthi uzofuna ukuthi azabukeke njengomunye umuntu but umuntu ozaziyo ukuthi unobuso obuthu uhlezi azi ukuthi ibuphi ubuso kumele abuveze ukuze aphakame. Uyazi ukuthi yini imbangela yalokho? Ukuthi silindelwe ukuthi sibe obaba singakhuliswanga obaba. Uma umama ekhulisa ingane ethi akafuni ibona ubaba wayo kodwa ufuna kusasa ibe indoda. Ubudoda izokubukela kubani? No, khona izinto ekufunakala sithanda noma singathandi simo. Thiwa ayobani abafuna ukondla, abafuna ukunakekela izingane. Iqiniso lithi imbangela yalento ilahleke entweni eyodwa. 1 ukushelana. Umothi mhlawumbe ukushelana mhlawumbe endlela ukuthi uqala ushele ukuthi uganwe noma uyabona ukushela. Ukushela kusho kuphela kuthiwa ukushela intombi kuqome yabo kuphela. Uyabona uma uneqembu lebhola
liyadlalwa yabona liya defender lokhu liphetha ngo-0-0 yabo 1-0 yabo 0-0 niye emapenathini ilwile shothi ngishoda ngestriker la ukhona kodwa umfana engimthandayo ostriker udlala ultimate bese kuthi mhlazane partner sonto bese uyesikoleni ngakubo ufika umeshele ndoda lalela amakhokho ngizokuthengela esikole fees ngizokukhokhela iuniform ngizokuthengela anqabe uhlala insuku ufike kubo gogo njani usho kuma wakhe hayi siyaphila cha umfana la ekhaya ngiyamkhonze kakhulu ngifuna udlalela i-team yami manje ngifuna ukumkhokhela i-school fees nani manje uyangehlula uyanqaba athi gogo utakiwe wena angithi uyazi ukuthi ngidonsa kanzima nginawo ngisho amandla okukhokhela lapha esikoleni bese umfaka ebhaqeni lokuthi avume bese umfaka la ethimini yakhe akhipha amagoli wini i-team umeshelile inhloso yakhe yokubala uyazi ukuthi kunomvuzo onguvuzayo mina siqo njengokuphila komuntu okungibenefitisayo kanjalo nentombi umyeshelile intombi umyeshela uthi Zindle ngikuthandile ngamehlo enyama kodwa mntwana omuntu ngabe ngikuholela ophathe mangizothi ngiza nothando kuphela kwena ngoba uthando luhamba lifuna ukuvuselelwa njengelangabi so ngivumela okungcono ngiyibophezele ekubukane nengqo enhlamvini zamehlo nabazali bese ngikhipha okufanele okungamabheka inhloso yami ukuthi wena usondele eduze kungekhona kuphela nje ukumbatha nawe ngifuna ungivusele umuzi wakithi ithi qoma lentombazana ibe yazi ini inhloso yokubala yakho ukuvusa umuzi so manje thina sithi ngiyakuthanda futhi shawu hey manje seshawu hey nje Facebook you understand unginike number WhatsApp akunika WhatsApp seziyakhala njalo yabo now ungivakashela nini now ngitsheleke mfowethu uma ngitshela intombazane ngithi ngiyayithanda bese kuphela u10 years sithandana besithi intombazane hawu kwaphela u10 years kwangenzeka lutho ngathi mina ngiyakuthanda namanje ngisakuthanda akukho ngeke ngakusho kunye bese yaqala umuntu esifazana uyalwa kanti mina ngathi ngiyathi uthothi kulo 10 years sekunengane phakathi sekudala ingxabano uyabona ngoba mina ukuthandeni kwami angikubonanga njengomuntu ozoba umfazi kimi angiwakhiphanga lawo mazi ngoba kube ngawakhipha lawo mazi ukuthi ngifuna ube umfazi kimi bengizothi mina anginalo ilungelo ukusho intombazana anginalo ilungelo lokuvuma umuntu onelungelo lokuvuma nami abazali bami manje nathi sesiyikrezele ehlane bume zidlo nina sesibona ngemfasankomo ukuthi leni isanda kukhipha umhlaba kuyenzeka zincelise zize ingconcothise noma zize inkimfize zinkimfizele ehlane ufuna wazi ukuthi inkonyane elidlunina ligcina ngokuhuda uyabona ukuthi phela manje la ifika ibenzima khona kakhulu lento uma uyibheka isilidele futhi ekutheni kube nezingane eziningi ezitholakala ngaphandle ukuthi mhlawumbe asithi ngaphandle ukuthi kuhlanganisiwe ngoba phela mina ngibe ngayi-understand vele ukuthi kuthiwa khona ingane engaphandle khona ingane yangaphakathi yabo bake bayichaze bona ukuthi kanjani kuthiwa yasemshadweni le nakuyona yasemshadweni but manje lezo zinto uma ubheka sezenze kwakhona ingane eziningi kanjalo and manje abantu besimame abaningi bazele manje uyabona ngisho ukuthi nawe uthi ufuna unkosikazi manje amathuba ukuthi ngempela uthola unkosikazi ongazele uma ukuthi usufuna osevuthiwe emqondweni mancane mhlawumbe ufuna lento esibuyisela umuntu mangiphila mina ngokwazi kwamathi kukuphi ngaphandle kukuphi ngaphakathi funa siqale lapho nathi intombi ngihlezi nayo sithola ingane intombi yami ngihlezi nayo sathola ingane lengane esiyitholile yangaphandle noma yangaphakathi phela kuzothiwa yangaphandle isikhathi esiningi anganoyazi ukuthi kushiwo njalo manje kuthiwa okay ingane yangaphandle okay ngiqhubeke nalentombi yami izicaca lapha ekhaya hayi kuzothiwa phela lezi nizoyithola emva kwalapho kuthiwa ke lezi ezasemshadweni i-first born yami nayo hayi phela leyo kuzothiwa nayo ithola ngaphandle ningakashadi okusho ukuthi lengane la ekhaya kukuphi
Yangaphandle. Cha phela izophela inkinga leza. Nganoma uzobheka uyazi ukuthi leyo nto leyo uma uzoyibheka iyayilimaza vele izinto eziningi. Ngoba leyo nto uyazi ukuthi kufana leyo nto kufana noma sekuthiwa ke mhlambe ke kunobukhosi ke kuleyo ndawo. Yabo uma kuthiwa kunobukhosi ngisho bathiwa abazali bagcine beshadile. But leya ngane yohlezi ingabukeki njengomuntu otholelwe emshadweni. Kuyohlezi kuthiwa ingane abayithola ngaphandle. Ake ngikucacisele kodwa ngiqale ngenkulumo elula. Umbumbi wesizwe samaZulu bese uyisizwe samanguni. Ebezalelwe emshadweni. Ilembe liqamanya amalembe. Cha, lazalwa intombazana kaMhlongo ihlobonga nosenza ngakhona esawumfanyana ezibukweni yahlobonga kanye lokhuzana uNandi wabiyela kubo kaMhlongo wafike kwathi usuwapho wathethiswa mhlazana sekubonakala isiso walikhuluma iqiniso wahanjiswa kwaZulu bafike baphiwa uJama wathi umfana wakho usamncane ngeke amethisa intombazana angithi kwasekuthiwa wena jika lo uphethwe isifo seshaka hayi ngoba enjani emithi mhlazane sezalwa abathi abakaMhlongo naliki ishakaleni elathi liphethe ingane bemithi kwakuyima beqala bephikisisa waphikwa isuka asedlule lapho asize kumdlokombane vukudla amadoda athi siphathele lokhu zamethi yasebukhosi and uyena futhi ophatha isikhathi eside nakho ke owangaphandle noma wangaphakathi akazalelwanga naye emshadweni ingakho zithi ibongo uye wanesibindi ebiyabuthelezi wokuqoqa umntaka wesibindi ebiyabuthelezi wokukhuthaza umntakandaba yebo bemthuka yebo bemcokofula bethi ngeke ubuse indaba ukwaqini kanti bagcoba ngamafutha empepho ekhanda umuntu owaba nesandla sokuthi kubekwe umalume lokhuzana umzala wakhe kwakubani ubuthelezi ubaba osanda kwedlula so ke ngizama ukuchazela amandla omuntu irregardless ukuthi uzalelwe kulento enibiza nina ngeke ngaphandle noma ngeke ngaphandle now asiqhubeke nayo ke mina njengomfana mangizala ingane ngizala entombini eyintombini ezu2 bese ngihamba lebafana bama bawu2 ngifike ngihlawule emagcekeni akasekhakonina wabo bese ngibahlenga ngibabuyisa la bese ngiyaganwa emva kwalokho sengiganiwe ke manje ngizibule ngomfana futhi sebe u3 abafana la ekhaya laba bawu2 engibathole before ngicacelwe bese kuba yilonke ngimthole sengicacelwe igama lilodwa kulezi ingane labafana bala ekhaya akekho ngaphandle akekho ngaphakathi ngoba bakubo shuthi yini lento singathi iyini ke lento yamanje shuthi isintu noma imkhuba lento ngoba phela isijwayelekile lento yabo nje yona leyo ukuthi kuthiwe lo because abantu bazoyihlunga abantu yabo isikhathi esiningi nje esikhathini samanje isava sokucwasa umuntu akekho umuntu wangaphandle akekho umuntu wangaphakathi umuntu wangaphandle uyedwa umuntu ongesona igazi nesibongo sala ekhaya uma sesiya kwingonyuluka yomsamo bese kuthiwa ayi besicela abantu bala ekhaya okusho ukuthi abangaphandle basale ngaphandle ukuze bengangeni empepheni yala ekhaya manje ke awukwazi ingane efakwe isiphandla la ekhaya yaphandlwa bese kuthiwa ingeyangaphandle futhi kanti iliphi lingaphandle ukukhulunywa shothi umuzwa la ekhaya umakoti you understand mhlazane lo makoti wamehlula umendo typical example umehlula umendo lo makoti ahamba biyele kubo kufika omunye umakoti lezi ingane zakhe sothi ngezaphi ezangaphandle noma zala ekhaya we understand so akithi phela manje sekubuzwa lo makoti omncane ofikile so how lezi ingane bese hayi wayithola ngaphandle ayikho into enjalo ingane zendoda ingane zalapha ekhaya ingane zendoda uma zisekhaya kunina kuthiwa lezi abashana ba ngoba umshana ilo okuthiwa usisi wagana kuphi bese yabuya eseze ekhaya konina omalwe bakhe sembiza ngomshana kodwa lo unina ongagananga ilo esembiza ngomlanjwana ngoba umlando wakhe mncane uthinta isibongo esisodwa kuphela so umlanjwana kahlahle awusiyinhlamba ngoba isikhathi esiningi phela abantu yazi akekho umuntu angafisi othanda ukuthi abizwe ngomlanjwana yazi ukuthi miningi ishimndeni ecabene kubangwa lokho ukuthi ubizwe ingane ngomlanjwana kwathiwa hawo ingane yami suyithatheke manje wayikhipha kwala ekhaya awusiyinhlamba kahlahle leli igama elithi umlanjwana le imvelaphi yalo ibisukaphi okay ake siye kuyigama lona ke manje
umlando okusho ukuthi ulanda isuka lalo umsuka walomuntu ilapha khona ilapha sedlule khona ilapha yakhona umlando wakhe. Now umlando omncane isinciphiso sakhona ntwana njwana ntwanyana isinciphiso manje okusho ukuthi umlanjwana usho ukuthi umlando omncane ngoba lo muntu unala asuka khona kodwa akayindawo. You understand? So lo muntu unemuva kuphela eliyini likhakonini, mina nginemuva elikuphi eliwunxumalo. Ngafika lapho umama wafika washintsha waba umatha wasezala izingane ngobane ngokwazi. Okusho ukuthi lezi izingane mayizalwa kusasa izovusa umuzwa kamatha. So kunomlando ozayo sazobhala ubhalwa lezi izingane sezubhalela izizukulwane zawo. Lona ukho umlando ayobhala la kugani okucace khona unini kodwa umlando wakhe wonke uphelela la kuzalelwe khona unini. Now igama lokuthi umlanjwana Leon Inhlamba beliqonde ukunikeza ingqikithi yalomuntu nomlando wakhe. Ingakho omalume mabekhuluma bethi ayi umlanjwana la ekhaya lo. Ngothando futhi. Yabo. Asambe mfana wami esho njalo umalume ngoba umalume uyena yihlo. Uma uzalelwe la ekhaya ungenali yini umalume wakho ba uyihlo. Njengoba behlezi bethukwa nje umalume kanje ku social media phela yikho into ebuyithathe kancane njengomalume ngesinye isikhathi ukubone nje ukuthi maningi nama post owafica ku social media kugadla umalume kuthiwe umalume usenza ukuthi yabo umalume nje bahlezi bethathwa futhi angiphathi ko umalume mhlawumbe othola ukuthi ke uyidlela namanzi amponjwane vele umuntu nemisebenzi ephinde ingahlangani kahle uhlezi nje ezothathwa nje njengomuntu nje kahle ongeke uzuthi ulapha kodwa manje umsebenzi uye futhi umuntu ohleze nabo labantu yena umuntu ohlezi izingane ezibhekile ngaso sonke isikhathi ngisho bengekho la bekusuke kubonakala ukuthi impilo zabo zona zilapha phezulu. Okay, angikwenzela into embili. Uyakhumbula ekhaya umhlazana kushoniwe sekumele kulandwe isidumbu ngehlahla. Ubani wayifuneka ukuthi uphathe ihlahla? Malume. Lo delelekile. Yeah. So ngizama ukuthini kuwena ngizama ukuthi lo muntu uphethe isibusiso sabantu abadala. Lo nina ngamehlo enyama enimbukela phansi. You understand? Uma sekumele kuqala umsebenzi lapha ekhaya thina bese noma ubaba omncane wethu esimazi ukuthi uma sekumele kuqala umsebenzi funakala semnikeze inipha ayifake la ebenelokhuzana equote ayifake la. Yeah umalume phela umzwake lokho ethi kanti kuqalwa nini emshana uyabo ufuna lo msebenzi ukuthabatha manje usenamandla uyabo akwenzele lokho akwenze cha lokho kahle sekuzomeleke kuthinte umshana kodwa ke mshana nina nihamba nifika la awungamele umsebenzi malume ngisho usuhamba usubile etohweni malume awungifaki inyawo manisithela ngale bese umfumbathisa into encane malume ngizokubona sothinta nefonini uyabo lo malume abambukela phansi uma uyindlalifa uhlakaniphile ukwazi ukubona ukuthi it's either umalume noma ubaba omncane ngoba uyihla kasekho usekhakonini ubaba u9 thembele kumalume naba abantu abaphethe umsamo wami naba abantu abanobunkulunkulu nobungcwele kumina okusho ukuthi ifuna ngihlale inhliziyo yabo ngiwini ukuthi beseduze kwami. Uthi nomushelelelile umzwethi ayi ndodana lento yenzile ayingiphathanga kahle. Ayungiphoxile kodwa ke ngicela sithole indlela yokuyilungisa besithi misiphele imeeting sekuhlukene bese nawe isilima kodwa awuboni ngani lento ifuna ukwenziwa kanje kusho bamncane wakhe uyabo ethehlezi ubaba wakho ekuthethisa ethi niyenzelani lento kwazi angithi ngantshela ngathi angifunda iniyenza bese ethi ubaba omncane kodwa mfowethu nawe phela wawuyenza imaphela ukuthetha so ubaba omncane uhlezi kuwena uyabo so funa nawe mufikile ubuye eThekwini ubuye eGoli koTohoza baba omncane bengedlula manje ethi xhawula bese ezokusinda lapha esandleni ayikulungile ulanda ibusika ngizonibona kusasa ke madoda ngisho edlula yabuza kumama ukhona ukwazi
hayi uthe uzobuya kusasa okay kusasa ubona ngayo usela awubo mncane asisakwazi sikubona ngoba nakho kufika ukwazi hayi sukane na yabo so ukhanda ubudlelwane bomuntu onobunkulunkulu kuwena somsondeze kuwena ngoba lento ishoyo yomaluma babukelwa phansi silahlekelwe ubuntu silahlekelwe ukwazisana now uma ke umuntu njengomalume ebukela phansi udade wabo okusho ukuthi usebukela phansi nezingane zakhe bese ngenwa ubunja noma ubulwane bese ethi mayibuka umshana wakhe bese ebona intombi angazi ukuthi lobu bulwane obungene kubantu bobizwa ngani sinesifiso sokufisa ukubukhuza ukuthi bantu besilisa ngoba ngeke ngisho ukuthi madoda ngoba amadoda abuthwa abazi nobudoda angeke beyenze leyanto bantu besilisa lesi sihlave seningenile sokubuka izingane ezincane esamlibu safinya bese nibona nina ukuthi sezingamajongusi sekumele nihlobonge kuzona ayi siyawukhuza lo moya ukuthi ake uphele ngoba uyasona isizwe nesithunzi sakithi thina abantu singabankulu noma singamazulu kakhulu and ihlukanisile futhi imindeni yonke lento yabona ihlukanisile imindeni ngoba imindeni eminingi njengamanje ayisekho kahle structure yabona asekho yabo thina sikhula bekuba khona nama meeting emakhaya noma ngingathini ukuhlangana la bekuthiwe khona mhlawumbe kuyohlangana abantu besilisa yabo kuyokhulunywa kuzofika kufundiswa abantu ubudoda kodwa manje ayisekho lezo zinto manje uyabona uma uzobheka namanje abantu abaningi uma ungaku umbuzo ukuthi umuntu yini indoda yazi ukuthi bambalwa kanjani abantu abangakwazi ukuthi bakuchazele ukuthi yini indoda kunalokho kuzothathwa isitho sangasese kufakwe imali ngoba nayo imali yona esihamba phambili ingakuthola thina abantu besimama mayikwa afford usefuna ukuba indoda kwi relationship yabona ingoba sesiyithathe thina sayifaka kakhulu kulezi zinto zesimanje ukuthi into edefine indoda kusho ukuthi kufuneka ibe nemali uma ungenamali awuseyona indoda yabo indoda isitho sangasese ukuthi hayi ngoba ke naku phela umuntu wesilisa yabo sekuyindoda kanti manje igama leli lisho kahle into enkulu kakhulu kunalokhu abantu ababuka sengazuthi lisho khona njengamanje mhlawumbe before ngifike kuleya ke sihlaziye kanje uma amantombazane noma ake ngithi uma intombi zihlolwa zifundiswa ngokuphathwa uyiphatha kwazo zifundiselwa ukuthi kwazi ukuvusa imizi yamadoda phila umadoda 2 uma ufundisa isivalo sebhodwe ukuthi kuhlale kuphekwe wena uzovala ukuze lokudla okuphakathi kuvuthwe ngoba phela indoda ukuze ibe nomuzi idinga umfazi ukuze ibe nezingane idinga umfazi mina imali nginayo kwakhe indonga kuba yindlu kungena umfazi kushintsha igama lendlu kuthiwa umuzi ngifundisa isivalo ukuthi wena uzovala la ingakho isivalo masikhandwa kuthiwa isivalo once avala ebhodweni kuthiwa isivalo sebhodwe now lezi ivalo zamabhodwe ezicancathwayo ezikhandwayo phila amabhodwe umhlaba unjena nje ingoba ivalo zivala amaketela ayisavala amabhodwe ngoba ibhodwe lakhiwe ngendlela yokuthi likwazi ukubamba ukushisa ukubeka emlilweni alikreki kodwa kuvutha ukudla okungaphakathi akekho umuntu othi medla ukudla ethi laze kwaphekwa ngebhodwe right uthi kwaze kwamnandi lokho kudla okusho ukuthi mina ngane yalapha ekhaya uma ngibingelela umuntu omdala bathi lengane iphume ekhaya lifundisekile yonke into kahle represent ikini nje yonke indawo la ukhona okusho ukuthi ibhodwe eliphekele ingane eliwumzali livuthiwe lengane emiklaza umuzi umuntu ethi ngidabukele ikini akadabukeli wena ngidabukele ikini oba wona ufuna uvusa ikini uyolivusa kanjani ikini usazi ukuthi umuntu omdala ubizwa ngaphansi kweyiketi now sidlule nayo ke amadoda yini amadoda uyazi kuyenzeka uhlangane nomfana ona40
Yeah, abanye ngisho 50. Kuyenzeka umfana una 40. Kunomfana nje umfice eclubini egroove kuze kushaya u2 ekseni abuye edakiwe avuke ekseni unebhabha lapho seseshisa nyama usefake ufaka isikhindi nophaqa nevesta useyaphuza iAmstel ngo8 ekseni. Umfana lo. Phela umfana usenza impilo yobufana nje. You understand? Yeah. So uma usuqala usuba indoda, ubudoda kuyona iminyaka. Ubudoda ukwenza imisebenzi esinozinzo lwekhaya. Uma usuqala wena wakhindle ekhaya, sekuthiwa awu lento oyenzile wenze ini? Ubudoda. Uma ushonelwe uma wakho, uzwa obaba mabezokududuza bethi namhlanje ke mfana wami sekumele uqine ube yini? Ube indoda. Ngoba asekho umuntu okhalela kuyena. Kade ngikhuluma ngebhodwe elishayo, ibhodwe lishela ukuthi kuvutha ukudla ngaphakathi. Okusho ukuthi wena seyizokunetha zikunethela ukuthi kube nabantu baprotectela ukuthi babe right. Yeah. Uyabona nje amagama akhisho baba wakho ukhulu umncane usawakhumbula namhlanje. Waye kwakhe kwenza indoda. Kodwa amagama owatshelwa umngani wakho siwawakhohlwa. Yini? Ngoba ubaba une role ebalulekile kuyena. Now, fast forward. Umuntu wesifazane ngoba ubona kanje. Abantu besifazane lento yokuhlolwa nokuyigqaja ngobutshitshi nenkomo kanina nenkomo yenquthu nenkomo yomqhoyiso. Sebeyiphila lento ekuthiwa is by the way. Yeah. Anganomya ngizwa. Uyabona itshitshi. Singaka nje sigcwelela endlini mhlasimbe kwa TikTok ngoba siba ngaka. Kunabafana abaganiwe azaluvule nje itshitshi. Kodwa futhi mhlawumbe wayikhipha inkomo kaMama njalo. Because phela usuyayikhipha namanje ungayificanga. Kuthiwe ngeke uzongithela ngehlazo. Awusiyindoda wena uma ungafuni ukuyikhipha. Phela angithi kusuke kuthiwa wena chuma amasende enye indoda kuwena. Ngeke ungizwe. Kusuke kushola ukuthi wena chuma amasende enye indoda kuwena. Shuthi lawa amasende ahlobonga athatha inkomo yenquthu thiwathatha waxhume kuwe bese uyahamba uyowakhokhela. Ingakho ukuthi nasekubiza ngesixhuma amasende. Ngolimi lwesiZulu. Manje isuke izolasta kodwa into enjalo uma uzofika ukhokhe nento ongayificanga. Le nkomo yamama nje obuyikhipha. Funa ubuze phela uma lengane ungakayithinti. Buza thina omalume bakhe ngithi awukho wena ozoyikhulumela. Sibuza nina bakwamnguni ukuthi bomnguni sicela ukubuza ukuthi lengane emifike ekhaya sizoyendlalela yini. Ngoba umfana ubona intombi ukuthi izovusa umuzi akakaze naye ithinte. Yeah. Bese kuthiwa cha ngeke nikwazi ukuyendlalela. Okusho ukuthi inkomo yesendlalo asisakwazi ukuyikhipha. Now, yini inkomo yesendlalo? Angithi mathiwa intombi ibizondlalelwa cishe uzokhumbula. Makuthiwa kade ugaca namhlanje. Yeah. Intombi namhlanje yendlalelwa ogogo. Yeah, abantu bazoqala bayihlole. Bese ufaka ishide elimhlophe. Namhlanje ke iyokuqala nensizwa. Yeah. Ekuseni. Mhlambe ngo-3:04. Qoqo makoti vula bo. Uthi uyasoma uma ngenyawo akagqoki. Hayi khuleka makoti mina umameza uthi uyavula bephusha isicapha. Kusamdlalwana khona kuliwa. Ngene izalukwazi noma zo3 zo4 zifike ihlwithi ishidi lebenilele kulona. Ukuthi usalele noba awusuka esithembiso nokuthi kusalele noba umfana indoda. Phunywa nalo leshidi baselimiswa kanje bese kuficakala igazi ngathi kade eqhuma ithatha umntombi ba intombi namhlanje nanti igazi bese lithatha umama athi ashone nalesibayeni. Leli shidi seliyofike kuthathwe lophisana uzofihlelwa wena makoti lophisana onegazi bese ugqitshwe esibayeni elinye selingashiswa kodwa lophisana onegazi uyogqitshwe esibayeni wena athelwa ngenyongo ngayizolo. Ingakho usuzwa kuthiwa manje ubani uthelwe ngenyongo awazi nandoda uthelwa apho umfazi ngenyongo ngoba sihlezi lana nje asazi uthelwa apho umfazi kuneyindawo ezidulile umfazi athelwa kuzo ngenyongo.
bese kuqedwa lapho bese kuthathwa lelo gazi eselinengcube eyimbijana nalenyonga kade ethelwa ngayizolo bese yiswe esibayeni. Lo mfazi umkhandile ukuthi ngisho ngenzani usindwa isibaya salapha ekhaya. Sesiyokuxoxa ngakusasa ukuthi kungani abafazi bethu belula kangaka ukuthi bephinge bethathu. Abasindwa yilutho. Sevele nje vele kuyenziwa nje manje gcina uyicala. Ake ngibuze wena nje mfowethu. Njoba owakho unkosikazi wamfica ngenza isibonelo hayi wena. Owakho unkosikazi wamfica mhlawumbe engaphelele. Wamthatha. Yini oyithembile ukuthi bangamthathi kuwena? Uyaqonda? Yeah. Wathi umkhulu kimi thina sathatha ogogo. Bephelele bezintombi. Sasibabiyela. Nina nithathi intombi engasaphele akuzona intombi amantombazana. Yeah. Angasaphelele. Yeah, uthi umuntu vele mhlawumbe umuntu usekwalana nalabantu aba100 yabo but usazongena emshadweni. Engani mangifika mina mangilala naye mina olwami ucanzo lokukhanda ingane ngoba ngakhumuza. Yena olwakho ucanzo lokupapruka nje. Ilelo ukuthi ufuna kugomonqwe kubhekiswane phansi ufuna ukumnyama ngekhanda omnyabhekeli ahengo omunye akhungwe ngozankosi kuthiwa kwenziwe yonke kuze kukhandwe ngisho ijwebu kuthiwa isijwebu socansi. Thina isijwebu sazi ukuthi sokukhungela inkomo laphana emabhaxeni inkabe masibophe uze kuthiwa kunesijwebu socansi. Uma enganeli uwena ahamba yothengela lakhe ipipi elisemthethweni lihlala esikhwameni elinebadge. Angitshabo uma seza ukuthi usehalele lento uoni badge okusho ukuthi wena mufika ufune kubambe le standard se badge enimangana nalawo mapetra khona izinto ezingaka nawe ubona uthi hayibo bafu yabona nje ibadge umshini okuthunga umamkhulu wami uyathunga ekhaya umama wayinelokhuza uyigcoba la uzothi sasingalala ekhaya umamkhulu uyathunga welala nango2 lento muthi ayibuka ungaphila nilempilo ethi usuku uphila lempilo ngeke ugugu omncane yabo bagcina phela sesikubona lapha manje yothenga amaphilisi manje nje ubone ukuthi inkabe fethu ziyasokola inkabe fethu and inkinga usuyashame manje na ko Facebook waqala wangaba ngathi umshini okuthunga sekuthi uyiqhude ngakusasa nje uzokuthi phela basenankinga laba nokuthi bakuthuka esidlangalaleni. Asikhuluma iqiniso ke bafu uzoze wazi umshini wokuthunga ufundephi yabona umbuzo onzima phela yonke into inesikole sakhona hawu wazi wahlonipha mfana wami kuphi ekhaya bisho njalo igama yeah kodwa kaze sizwe kuthiwa hawu wazi wafeba kahle ngane yami kuphi ekhaya angijabo so ke into enhle ibizikile kodwa ngesimo sempilo yanamhlanje into embi iphushelwe emadodeni. Abantu besifazane abasakwazi ukuyincisha noma ukuncisha ubumnandi. Bazi ukuthi ubumnandi ukulala. Uyazi ukuthi ulala nemali. Uyazi ukuthi into ebucayi isitho sangasese. Sibucayi kanjani na? Isitho sangasese uyakwazi ukuhlangana nomuntu ngokwemimoya. Usebenzele yena impilo yakho yonke. Kukhona into ekuthiwa umthwebulo. Bakuthwebula ngokocansi. Kunamadoda athwele ayakwazi ukukuthwebula uthola ukuthi uneyinhlanga ezintsha bese lala nawe bese kuthwebula inhlanhla yakho. Kunabantu besifazana abazokutshela kahle ukuthi uyazi lokhu ngathandana nobani izinto zami zaqala zabheka phansi. Lokhu ngashada nobani izinto zami zaqala zabheka phansi. Abanye uthola ukuthi bathwebuleka inhlanhla yabo. Wangaphinde izinto zakhe zakaphezulu. 2 omunye uthola ukuthi umfana ubuwedlula kuyena kanti sina masiphila ubufana nje sihlala siyolahla. Kade ngiboshiwe mangiphuma ufuna ngithola intombi yokuqala ufuna ngiyolahla. Kade ngisuka emncwabeni manje ngiqeda lapho manje ngiqeda ukulahla ufuna ngithola intombi yokuqala engizolahla ngayo. Manje ngiqeda ukusika ijwabu
ngisuke ngikhipha ubumina lapha ngisaphelele into yokuqala ufuna ngiyenza ufuna ngiyolahla uma ngishonelwe ngoduso noma umfazi intombi yokuqala ufuna ngiyothola ufuna ngiyolahla so ziningi izimo edala ukuthi singabafana siyolahla ulahlela kuphi ulahlela kumuntu wesifazane lo muntu wesifazane owumfazi womuntu kusasa ngesikhathi ngilahlela ngalesi silwane ngisibeka kuwena lesi silwane sidla izingane niyaqamba nina niyashada ingane azithula kunabantu abangabafelokazi bafelwa zingane hayi ngoba beneyinkinga kwalahlwa kubo and lezi ilwane zidla ingane uyakhulelwa ingane ichitheke miqedwe ukuchitheka angabenzi ababelethisa akhipha umphefumulo walengane aphinda mithenye ziyabizana athi nawu ngihambile ngakumthandazo wangigeza nanana cha ugeza okunye kususa isinyama umoya walengane uzobiza ezinye ingane so sikule nkinga nje ulwazi kubantu luyaluyimbijana now into ke balekile ukuthi siyenze uma abantu besifazane bezalwa angaze singenza kanjani bengizothi number 1 ukudla sekudlayo ubafu ku-artificial sekuyaprintwa nokuprintwa manje so ukudla kwethu uma ku-artificial meaning ukwazi umuntu wesifazane ukumkhulisa abe ngaphambili kweminyaka yakhe that is why ufica ingane ena 16 years ena 18 years singathi umama omdala uyabo so kunale gama bengithi ngiyalibalekela kodwa sebeyaqhanyela bafu umuntu wesifazane akubhalela imessage akutshela ukuthi babe amhoni akakhulumi iphutha ulangazelela umuntu wesilisa khona into ofuneka iphume miyeqeda ukuphuma bese ethi dwe uma engamthola umuntu wesilisa uncamela ukufuna wona lamalokhuzana athengwayo ngitshela ngawo apresse afake laphana lithi dla kuyena abe right bese yalalake say right imizwa yabo esishesho ngawo ukuthi ihlale imdinge umuntu wesilisa kanti lento ibingagwemeka kanjani na ithi ingane incane sathi yaqamba nje bayiqume bese ziyaphehlwa ziphehlwa zikhishwe qhunyiswe leli igazi eliyiqume kuze ngoba kunegazi kumuntu usifazane elimnyama okuyilona elibangela ukuthi isitho sakhe sangasese sifuthe njalo bazokutshela baze bathi shama hazard lifuna umuntu wesilisa so ke uma lingaphehlwanga lingakhishwanga lelo gazi libangela ukuthi umuntu wesifazane alangazelele mashinyane ahlala langazelele masinyane ingakho njengamanje kunesizwe nje esihlukile kunathi esibizwa ngama 2K angithi iningi labo ibona abantu abaqalwe ukuzalwa ngokudla okuprocessed bangisho baqala ukuzalwa kusho ukuthi from bezalwa usedle purity udlavele nje zonke lezi zinto amaqanda thina yazi thina lalishiswa iqanda mfethu lize libe njani ongalithi thina iqanda lingathi half cooked iqanda kwakumele ukuthi mawuzolidla mthiswe ubhekwe futhi ukuthi lishile ngempela leli iqanda yabo ngoba ngithula njalo bhodi ungcono nalali khona kini iqanda yazi ngizama ukubuyisa iqanda ladliwa ekhaya kangani hayi iqanda ulithola nje nakhona muzumsile nathi niyaphuma nabona inkukhu yakwabani zalelaphi mase nidlula nti shwi namabili seniyobona phambili einkomeni omnye ufuna ntshontsha amafutha omnyamba ontshontshana ukuze nikwazi ukuthola iqanda lento yiqanda oshizi angithi kwakwakhiwa umuntu ufica manje ingane zonakala ufika umama athi hayi nje ngifuna ingane zami ihluphe athi ingane eningi manje ikhuliswa ama single parent oba kubaleka amadoda lade sikhuluma ngawo zikhuliswa ama single parent bese ethi umama ngifuna ingane zami zizwele ukuthi ubaba yinaye angifuni futhi ihlupheke njengami bayithengela ukudla okurich lokudla okurich kubanga ini kubanga ukuthi amantombazane aqhanyele ithi intombazane emisimithi bese ethi yazi yangiphoxa ingane kanti umzala akabonanga ukuthi uyena okhande umzimba walengane ukuthi awuhubha abafana so mengaphehliwe lezi ngane ngoba ngithi ake kuzanywe kutholakale kubuyisa usiko lokuphehla amantombazane izinga lokulala lizokwehla ngoba le nto ibanga impene
ingakho sinabafazi umfazi wakho nje wena ngeke usamshiya manje osebenza eGoli ubuya after ngeke manzi mkhulu uzobuya lwate ezokulungisela ucimbi sekunengane yabo sibe sekuzoshiwa isisi wena nakho ukutshela kahle ukuthi ayi baba omunye umbona ngoba ethule nje ubona shuthi mhlasimbe ngathi sekukhona ngitshontsha amantshontshe emsamo impilo kanjalo ke mfuthu so ke uma kungabuyiswa usiko lokuphehla lehliswa lento ekuthiwa i-sex drive kumuntu wesifazane angithi umuntu wesifazane unalento ekuthiwa i-estrogen umuntu wesilisa une-testosterone lento ekuthiwa umhlwenga kuwena so ingakho umuntu wesifazane one-estrogen kodwa senephunga lomuntu wesilisa nomuntu wesifazane one-estrogen ongenalo iphunga lomuntu wesilisa umuntu wesifazane mengangena la endlini enqunu kusayitshitshi uzokhumbula manje ubukela kumemulo nibukela amajiji ayikho indodo efice esigcaweni sekuthiwa iqhanyela kubangwa yini lokho ngokwemvelo loya muntu usangcwele musambuka usanenhlonipho ngisho ungavalelwa uthiwa mhlasimbe uvaleleke thina sike siye ngisho enyokeni nibona amajiji athe chithisaka isinqe esimnyama esimpofu esiyikhona esiyi-triangle esinana kodwa ngeke uzwe kuthiwa ndiki kwenziwa yini lokho imvelo kaNkulunkulu basa protected umuntu wesifazane osangcwele unamandla thina esavula amajiji emakhaya sekutshela ijiji ubulibambela la ubuthi uqala ukwazi ukungena kahle emathangeni senihuhuluze mhlasimbe 2 meters mali ngafuni futhi liyakwazi ukubuyisela ngaphansi libe ngaphezulu amandla umuntu wesifazane osalejiji anawo maningi kakhulu uma kuthiwa nisekamereni niqala ekamereni nize niwe niwele phansi unkonofele na ungafuni ukusuka ngokwamandla unawo lento nizogcina niyenzile ngoba usuke ethanda bazo ezukhulu ba indoda amandla okuvula ijiji apha phela manje abafana sebeyintombini bedakiwe ivuka intombazana ethi ngakusasa yazi njalo izolo ngibreakile akholwe naye avuke eze kuthina like saying so bra inyama ekusengivulile le yangana angithakazi nokuvula ijiji ukuthi Thatha umuntu beshawa nangesinemfu ke njalo ngoba phela abanye nemkhuba manje angifuna ukuphawu cha abanye abanye sebeshawa nangazi nemfu manje thothi ushawa ngesinemfu yazi mina khona izinkampa zasemakhaya ezathi impela zibreaking ngane yodwa mhlawumbe zaze zala ko form mfethu uzudideka ukuthi hayibo lengane ngoba ubani wathi nje uyibreakile last month nobani 6 months ago wayithi kanti ubani uyibreakile la kubona ake sikhuluma iqiniso la uyazi ukuthi kunamadoda ngesikhathi elobola akhipha inkomo athi ngikhipha inkomo kaMama kodwa wayazi inkomo kaMama anemizi namhlanje inkomo kaMama iyabiza uma ulobola bese ukhipha inkomo uthi ukhipha inkomo yenquthu kodwa ingquthu ungayazi uyazethuka ingakho uma ucacelwe umfazi omfice senengane kuyaphoqa ukuthi uphinde ucacelwe umfazi osaphelele kuze ezokuzalela iphula mkhonto inkosana yakhe yokukhombela ithuna inkosana ezobe ingcwele ngokuphatha umsamo lapha ekhaya abantu basuke bebuke ngosikhwele ukuthi hayi suka bafunana nezithembuzane lo mfana ozomzala umzale kuMama ongasahlambulukile funa nazi ukuthi mase niphathele umsamo lapha ekhaya anisophinda umsamo wenu ube nenhlanhla ingakho umye kuphakameni uthi uShembe okhalweni lami ngoba kwakunukeka ukuthi ingane yakho okwakungenzeka ingene emandleni uma uthi meseshintsha ibhantshi bayicuthela bayibulala wasethi okhalweni lami ngiyaliqalekisa akusoke uyophuma Nkosi angijeza okhalweni lwakhe ngoba ukhalo lwakhe selungcolile izingane zakhe seyichithelene kubi igazi nawe njengomama ngokunjalo uma umama eke waphinga wasebanjwa ngisho sengenziwe inhlambuluko okwenziweni kuhlawule kugezwa nanani kodwa okhalweni lakhe ayisekho inkosana so kubalekile ukuthi uma umuntu wesilisa ahlahle nje ube nayo umama wakho nje omthole yitshitshi mfowethu
uma uthola intombazane elitshitshe ayiphatha kahle ungayiyeki lo ngane yabantu iqoqe ngoba iyokwenza ukuthi umsamo wakini ube ngcwele. Ufica imsamo inxokombise kanjena nje namhlanje abantu abaphekitha imsamo bayiphethe ngenkani ngoba bayiphethe ngokuthi ibona abasebenzayo ibona abamkabi. Kweminye imizi ufica impepho ishiswa amantombazane iwona ngamashisa impepho. Ufica makuzoshiswa impepho kiwe ekamerweni ngoba kuhlalwa kwamashe lokushini ayikho indlu abantu abadala kukhushula umbhede kushiswa impepho kuthiwa nina bomathi maqedwe ukukhulunywa komathi kwehlisa umbhede kuyahlobongwa khona la. Imuphi kumsamo ozobangcwele ube nenhlanhla nenza nje. Manje ke uma singaqondi ukuthi umsamo yini, umsamo ila okuhlangene khona imimoya engcwele ngamathonga yakithi. Ilona thempeli lethu. Iyona ndawo esihloniphayo masiya kuyona nathi esikhumula izicathulo masiya kuyona siguqe siphaphathe siphahle kwesinye isikhathi kuya ngokuthi nenza kanjani kini. Iyona ndawo akithi yabona nje mofica amandiya ufica nekhona lapha kunopopayo ngathi uyindlovu na ayahlonipha mina la ya kakhulu muka wayakhele sakhuza dayi ungezi ngala. We understand? So wena awunawo umsamo wakho la ingonyuluka khona yomoya wakho ehlambulukayo miya khona uphila nje njengenja. And ne religion ke iudlalile indima enkulu lapha ekutheni isibulale ngalendlela ngoba uma ubheka I religion ifike yayiphikisa kakhulu futhi lenkolo yamanje ifike yayiphikisa kakhulu thina indlela ebesenza ngayo. Yabo manje sekunabantu nje ngisho ekhaya othi mina ngiyakholwa yabo nje ububona ukuthi noma kuthiwa kuphuma izisu kwenzeke yonke lento umuntu akafuni ukuyogeza akafuni nje ngoba yena kumele asebenzise umuthi yabo. And ivele uma uyibheka idivision yayo ngoba namanje vele impi yayo yonke lento yiyo vele religion. Sekunabantu manje abangasaboni ukuthi funeka uma ngithatha umuntu wesimama funeka ngimthathe ngokwesintu. Right ngisho igama liyasho white wedding uvele nje kuyohlangana nomafezi kuyashadwa phelile. Ake ngibuza lento elula kanje mfowethu. Abelungu bezizonda kanje bengasithandi kanje bengasifiseli okuhle kanje besenza igqili ukuthi sisebenzele bona. Yeah. Kwenziwa yini ukuthi basithande kangaka bathi bazosipha amabhayibheli mahala bazosikhandela amasonto emalokishini mahala. Yeah kwakuyikho vele ukuzosicindezela. Cha ngifuna nje ukubuza ukuthi yini lesesiyenzile ngaka ukuthi bafike basikhandela amasonto. Yabona nje uya konke amalokishi manje ufica abantu Catholic Church iwona amasonto amaningi lawo amaweseli amani kunombhosho ngomkhulu wesonto linesiphambano phezulu ilokishi nelokishi kunalelo sonto kunababishop abakhulu okuthi abantu ngisho behluphekile ufuna abahlanganisa ukuthi hayi ufuna sithengele icathulo likababa ukuthi athengelwe imoto nento engafundi ukusebenza ihlezi lini labazali kubaba idinga ihashi. We understand? So yini lesiyenzile ngaka ukuthi kungakhandwa indawo enkulu kanje ngokwama square meters bese kuthiwa siyanika nje mahala. Shuthi vele kuyiphathi yeagenda vele ukuzosebenzisa. Iyiphi lokisho laziyo okwakhandwa indawo enkulu engaka kwase kuthiwa ke la mahala sizonifundisa ama trade ukuze kuphume o tradesmen ama artisan uzothi uphuma la uzobusukwazi ukushisela uzobusukwazi ukuthunga uzobusukwazi ukupenda uzobusukwazi uba electronic uzobusukwazi ukwenza ilokhuzana idesigning. Angikutshela ngamakhono mina ongamdinga umlungu. Umuntu oshiselayo namhlanje akamdingi umlungu. Umuntu opendayo namhlanje akamdingi umlungu. Umuntu okwazi ukudweba namhlanje akamdingi umlungu. Umuntu ohumakhi namhlanje akamdingi umlungu. Ngokubuka ukuthi naye South Africa imisebenzi ayikho. Uma imisebenzi ingekho kusho ukuthi ifuna maximize i-artisanship. I-artisanship izongena under small businesses. Ama small businesses azokwazi uku-equipa laba abangazi lutho bazo-assista la kuma small businesses. Kunalabantu othi handyman ubamba isando unikeza lo naye in a long run ugcina umsebenzi esewufuna agcina umakhe sethi saloshisela la ngisawushisela ngale useyawazi umsebenzi. In a long run usedinga lento ethi i-RPL ngoba i-practical usiyayazi kodwa ushawa yini ushawa
isicucu then bese beyam-assessa lo muntu 3 RPL nayo useyaqualifya kusasa so kuba ba-maximize kuma-artisanship cha bakwenzi lokho ba-maximize kwiphi kwi-academics kufunakala kulokhu ku-advertiswa ku-graduate 80% abantu abagraduatile mfowethu uyathanda noma bathandi bashaya amathili abasebenza abanye bangama-security angisho le msebenzi ngoba iphansi but ngizama ukuthi abafikile kule level abayitshela ukuthi bazofika kuyona umhlaba ushintshile umhlaba udinga umuntu ozoba innovative hayi umuntu ozoba yiserver uma mina ngithi ngiyofunda i-project management which is this business I want to manage yet I'm not innovating any business asiyibambe sawusha u-HR asiyibambe hayi ukuthi nami ngiyabona mfethu ukuthi nesikhathi yabona siyabaleka bona siyabaleka senze vele nawe usawumuntu osadinga ukuthi ube nama commitment but nje le nkulumo yona ngisathanda ukuthi sike siphinde siqhubeke nayo ngoba khona la ngibona khona ukuthi asikakathinti yabona mhlawumbe futhi ukuphela mhlawumbe sesiyothinta kwelandelayo ngoba vele izinto ezikanje nazo ibalekile ukuthi angazi noma mhlawumbe abantu nabo lapha ko TikTok bebengathanda mhlawumbe ukuthi babe nabo nayo nemibuzo nje embalwa uma bekhona mhlawumbe singabavaleli ngaphandle yabo mhlasimbe mawukhona nombuzo bafowethu when it comes to isinto engangena manje mashinyane athinte kodwa sinale page ku YouTube elukwazi mathe _emasisweni ku TikTok ukwazi mathe uyalike noma usubscribe kanjalo nawe uPopile Studios nomfowethu unale page lakho nawe uPopile Studios ucinge lelo page so mina bengizothi mhlawumbe ke siphinde ngolesihlanu okumhla ka 18 mhlambe ke siphinde sinwebe futhi sinesunosuku lonke sibone ukuthi siyithatha sibeka namhlanje besakha phezulu engwebini ngoba iqiniso lithi asizikanga nayo phansi sisazozika nayo phansi sizikelane na sesizikela ukuthi uma mhlasimbe sikhuluma sisazokhuluma mhlasimbe ngokuzaleka komuntu sikhulume ngokukhuliswa komuntu sikhuliswe ngokuphathwa komuzi sikhuliswe ngemisebenzi efuna yenziwe umuntu meseshonile sikhulume ngezinto eziningi ezithinta ubuntu ngoba phela vele inhloso ilokho ukuthi sisikhulise isizwe yabo nami vele ukuqala kwami zonke lezi zinto bekuyikhona ukuthi ngabona ukuthi ulwazi liyashoda and nje ulwazi lishoda kuyi responsibility yethu ukuthi sihambe selifune yabo and uma sesilifuna saliqopha salibeka lapha umuntu sekuyena ukuthi mayilizwa ubona ukuthi kumele alithathe noma liyeke but abantu futhi bayakhombisa ukuthi balilambela ulwazi yabona nje njengamanje mawuzobheka le generation yethu ililambela ulwazi iyafuna ukwazi ayikho lento ukuthi kuthiwe iyouth ayifune lutha as much as kukuningi vele nokunye ngoba phela ngeke futhi sesize hlehle sithi ngoba sesikhuluma ngale zinto ezikhuluma kuzona sithi sizohlehla ukuthi sibuyela kuma 19 something 80 something 70 something ngeke sisaya vele lapho but kuyafuneka indlela yokuphila kuso lesikhathi sesikusona ngoba siyamdinga umuntu ukuthi awazi nanomsamo wakhe umuntu nje abe nawo umsamo lento ukuthi insizwa inayo imsamo kanjena ayakufuneka inkinga cha naleyo msamo uzoyithinta sithi uyihlafuna nayo angiyazi ke lo live wami ukuthi wenza kodwa kulungile sizothi uyihlafuna nayo sithi ukukhuluma ngokuthi umsamo uyini umsamo uphathwa ubani umsamo usingathwa kanjani ubani ovumelekile ukuthinta umsamo uma sekwedlule lo muntu othinta umsamo unikezwa kanjani umuntu olandelayo umsamo awuveli nje uyithathele umsamo
Hayi no, hayi ngiyabonga kakhulu mfoka Mathe Injalo indaba. ukuthi ufike. Nawe mbukeli uma ukuthi ubusabukile ke nje kuze kube la siyabonga kakhulu yabo for ukuthi ubuke. Siyacela ke nje uqhubeke ke umfollowishe ke naye ukwazi Mathe esibane ku-YouTube uthe ukwazi ku-YouTube ukwazi Mathe _ Masisweni. Then na ku-TikTok futhi ukwazi Mathe. Nathi usifollowishe ke nawo Popile Studios kuzona zonke indawo nje because uzobona nje sabantu nathi ababhizi yabona sibhizi ngezinto eziningi sifuna ukuthi abantu babe equipped yonke indawo yabo uzosifica sikhuluma amabhizinisi uzosifica sikhuluma ngesintu uzosifica nje sikhuluma nje ngama topic amaningi kakhulu maningi kunezinsizwa nje siphila nayo njenganabo uMinathi Protection Services izinsizwa esiphila nazo leziyana so isondeza ngelinye ilanga sisinikeze iservice yazo ukuze sifake kuma platform abantu bezazi uthi omunye he was my civil engineering lecturer if I'm not mistaken. Musukuthinta lapho wena silana namhlanje. Cha bhuti omdala siyabonga sekuwena ubhuti kimi hayi siyabonga mfowethu. Owele umsamo ngiyafisa nje ukuyazi sakhe isizwe. Hayi noma kanjani siyoyithinta futhi siyokwenaba kuyona. Nina bendlove namandla benkashana kamenzi cha asehle ngobona njengesicabcabo. Sibonge mfowethu ukusiphatha emizini wakho. Sihlale kamnandi. Siyathembisa sizobuya ngoba nathi sizizwe sisekhaya. Uma usuyizwile ukuthi usekhaya uvela uzwe nje usukhuleke sangweni hayibo ubani lapho hayi mina cha mfowethu siyabonga nempatho osiphe yona sibonga kakhulu. I know sibonga kakhulu nani babukeli please subscribe Lumkile Zinyanga. I'm signing out. Thank you. Lumkile Zinyanga. I'm signing out. Thank you. Siyabonga.